imali mhlambe engingaze ngibe nayo nje mengikhuluma iqiniso okukhulu njengamanje imali enginayo esikhwameni ngino-40 qhaba esikhwameni namanje ngihlezi la angakavuli emsebenzini ngoba nginenkinga yokuthi ekhaya kuzoya kanjani. Imali mhlambe engingaze ngibe nayo u-200 nakhona kuphi kubani angazi. Izolo ingane ingiphe i-100 ngahamba ngathenga ikheji wempuphu amasambane nomekenisi. Kusakhona-ke nje kusabambeka lezo zinto kuphela zona ngasi ngisazobona ukuthi ngicela kuphi bonga. Ngiyabonga ngiyehle njengabafiki ngiyabonga kazi ubonga ukuthini ngiyabonga mkhulu ngiyabonga sengibonga khona enzansi ngiyabonga.